Igama lami nguMbali Elsa Yansini, the coordinator of 109. Barcelona la kuhlala khona uMbali. Cela nikhumeni numbers sambeni siyovuta ngigcizelele ifamily yenu la nikhona. Family of 10 niyaphuma nonke nivotela umkhonto wesizwe ukuthi uzonilethela change eBarcelona. Kunesikolo so first of all siyayakha i-youth azange icashwe kuleso sikolo leso. Kuneyikontiri ezakhiwe same Barcelona VD enama projects. Kuneyikontiri eziyakhiwe azange bacashe abantu base-Barcelona VD. Bafaka ama-Wi-Fi manje kugujwa abantu be-ANC. Abekho abantwana base-Barcelona VD. Manje sebakhiphe i-one man contract yokuklina eBarcelona yonke. Akekho umuntu abamcashile as a youth kakhulu ngikhala kini ilwani nilwele ilizwe labomameni nilwele abomameni abangasakhoni ukusebenza ukuthi ngiphume numbers nami ngivotela nomkhonto wesizwe. As a youth ngithemele silwela abazali bethu, if asibalwela abazali bethu ayikho into ezoyenza.